Ngicela nje wehlise umoya mina. Ma umthethisa umntwana umthethise nje ngendlela ekahle. Ubeke umoya phansi. Uma uqinisile kodwa Hlongwane. Lo mfana ulethe umgulukudu la endlini. Kahle nina manje kodwa ningitshela ukuthi ngehlisa umoya. Baba. Hey wena mfana. Ufunani umgulukudu la endlini? Baba angazi nami ukuthi bekafunani bengamlindele lo muntu. Oh, kusho kuyiqiniso. Uboleka imali kuyena. Uyaphila, uyaphila lekhanda lakho. Baba ukuthi nje nami ngifuna okuhle empilweni yami. Nami ngifuna ukubonakala emphakathini. Yebo ngiyavuma uBrajo bengamelanga abuzile la. Kodwa ngigcine sengiya kubantu abafana naye ngoba sengiphelele sengasazi ukuthi ngenzeni. Ngibulawa ile ncindezi engiyitholayo la endlini. Oh, kusho ukuthi wena umthetho wakho awunaphutha. Cha ba ngisho ukuthi anginaphutha kodwa uhlezi ungikhumbuza nje ukuthi mina angilutho la endlini. Eh, ontanga bami bayongishiya nje ngemuva mina. Kahle kahle sengiyabona baba. La ngaphansi kophahla lakho nje umuntu akanavumo nje ukuthi aphefumule. Hayi nga. Akusilo iqiniso lelo. Ma ngizothini yini iqiniso? Ngifuna ukuba indoda phela nami. Ngenze njani? Kahle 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 kahle. Uletha umgulukudu la endlini. Ufaka impilo kama wakho nodadewenu engcupheni. Umuntu onjengowakho afuneki la emzini wami. Sizwana? Hayi baba. Ah, kulungile baba. Kulungile. Hlezi ukusho vele lokho ukuthi mina ngisingilutho ngudoti wengane. Kulungile, sengizwile. Sengizwile. Kwanele. Ngiyabonga. Sorry sis. Manje uphoxekile ukuthi mina yedwa namhlanje. Chaza ukuthini? Oh, hayi, phela ngiyazi kulezi nsuku ubhuti wami ubekhipha isithukuthezi. Ngempela zange nginake yazi. Ngempela. Zange nginake yazi. Ayi nawe ke. Yeah, yena usweet futhi futhi unomusa. Unomusa, kube amazi yamfana uyakuthanda ukusuza. Enjalo nje ubhodlise wenkomo. Yeah, usho kanjalo ngithi ngoba ubhuti wakho. Ubhuti wami uzama ukuntshontshela umngane wami omkhulu. Ngongitshontsha. Kanjani? Uvu. Uzama ukungitshontsha awuboni ukuthi uyakuthanda? Ukwazi kanjani lokho? Hayi bo, wenza izinto angakaze azenze for amanye amantombazane. Uzongibuza nanokuthi unayo yini i-boyfriend. Uyamthanda? Ubhuti wakho sweet Nomalanga njengoba ngisho. Ngisho usweet umbuzo la uthi wena uyamthanda na? Hey, ngithemba ukuthi sisho amathi akafiki namhlanje. Hayi sekuvuvu. Bona bonke abafana ngabakhetha emhlabeni wakhetha uVusi, ubhuti wami. Nomalanga. Hayi sis. Ha, Hayi.